Sanibonani guys. As i-fan le-Pirates, abantu ngabatshela like 2 months ago. Yes, isizini mayivalile. Ngathi i-team e-compete for ama-league ne. You don't sell umuntu odlala ku-starting 11 regular. Yes. Uthatha uNkotha uyamthengisa wena. Uthengisa uNkotha ne. Fine, right. Uhambisa uSaleni. Abantu abayi-2 abadlala iposition e1 nabo ubahambisa same season. Ufuna ukuprove usilethela ucoach we-amateur. Just because abomakhelwane bethu balande icoach ye-amateur bawin icup, nawe sowubona ngathi ku-right ukuthi ulanda ucoach we-amateur uzomfaka lapha kuBhakaniya. Yazi Bhakaniya beselikhuphulile nezinga. Beselikhuphukile izinga leBhakaniya bafethu. Iyaqala kuyenzeka lento. Maybe in 5 years ukuthi sidliwe kayi-2 ama-match alandelana. Enama-team aswag. Into engibhoraya sishaywa i-Chiefs, asishaywa i-Sundowns. Sishaya ama-team aswag. Shoot yonke le season ngaphela nje sishayiwe i-first round yonke. It's possible. Uyalani? Hayi.